Sanibona. Omunye ubaba ke wake wathenga umuzi, wayekade engena umuzi isikhathi eside nje. So wayibekelela ke imali wase yawuthenga kumuzi. Ekuthengeni kwakhe umuzi wathola ukuthi hayi kunenkinga yamagundane kulomuzi. Adla nje yonke into. Yabona amagundane mayesedla kwakudla eseqophoza amasaka impuphu eseqophoza ama-rice ehlupha nje amagundane ngisho sofa laba ayesebaqalile sebaqophoza isiqalo into zakhe seyiqala ukonakala zonke ngenxa ukuthi nje kunamagundane. Azame kuba bahambe lapha ezitolo athenge oMaretex athenge yonke inhlobo emithi amagundane athenge opoison kusho ukuthi hayi akwenzeki amagundane nje akhona. Uthe suku baba wayicabanga ukuthi ake ngithola unoxhaka bakhona wayelokho ebuza kubantu khona umuntu amluleka wathi hayi thenga unoxhaka hayi ke abanjwa kabili kathathu nje amagundane angabesaka unoxhaka phela amagundane ahlakaniphile ayakwazi ukuyibona into esiqala kuba inkinga bese eyayi-avoida lonto bese eyaqhela kuleyo nto makuwupoison nje adla kabili kathathu afafayo la asalayo waphinda awudle lowo poison uyobona nje i-Retex lokhu uyichitha nje uyibona lokhu igcwele indlu amagundane wasayidla aseyeqa ngaphezulu aze afike ayihlikize ukuze ubona ngempela ukuthi hayi adlulile amagundane la kodwa awayidli i-Retex le. Kwaze kwaba khona umunye baba omthiphisa ukuthi hayi ngalamagundane akho wena udinga ikati ake uthole ikati ikati enguthanda ngalo kusho lensizwe enguthanda ngale ikati libulala amabili amathathu ayebese yathutha amagundane bese yahamba ngoba angeke alimele ikati awakwazi ukuli-avoid ikati awakwazi ukuthi namhlanje sizukudliwa ikati ngoba limile alifani nonoxhaka okuyiwona amagundane aya kuwo unoxhaka awafani nomuntu nopoison okuyiwona amagundane kodwa ikati yile lwaqonda amagundane lapha asuke ehleli khona. So walithenga ke lewa ikati ke ngobusuku bokuqala nje lavuka ekseni libulele 3 ngobusuku obulandelayo kwase ekseni libulele 4 ngobusuku obulandelayo kwase libulele 2 wabona lobaba ukuthi hayi impela likati liyasebenza uyaqala nokubona amagundane efaka kangaka izinsuku ilandelana kodwa wayesethi ayi nakupoison ayefaka nje nakunoxhaka aqala afaka nje kwadlula ezinye izinsuku futhi kwafa amathathu hayi wabona lobaba ukuthi hayi noma emaningi kangana lamagundane kodwa lizowa control ikati ngoba sekukhona ikati. Asuka amagundane ke asebamba i-meeting ingane kwana vele lengixoxa avele abamba i-meeting amagundane ukuthi ake sibambe i-meeting sizophela phela ngoba kwase kukhona ngisho lokho kuthiwa ama-casualties noma izinkubela zakhona laphana zekati amanye amagundane ayengasenandlebe amanye amagundane engasenamsila amanye engasenamlenze ngenxa yokuthi nje lalifikile ikati liqondisa isimo. Ayibamba ke meeting ke kwasho ukuthi sisombululo asikho ukuthi nakho siphela uyazi ukuthi sizophela ngenxa leli kade sibusa kamnandi la kade sidle lesikuthandayo la kade sizenzela umathanda ngisho emini besiphuma siyofuna ukudla ngisho ebusuku besiphuma siyofuna noma ngasikhathi sinthina besenza umathanda kulendlu kodwa manje sekukhona ikati sizingalinqoba kanjani leli kati. Hayi kwasho ukuthi isolution ayikho. Abathe babekiza athithile okubekwa izathu ezithile ukuthi abanye abagade abanye bebesebenza kwathi ayayikho lonto le lo muntu unyonyoba abonakala nje qhamuka ubona ngoba esela futhi liyashesha leli kati. Kwaze waqhamuka lenye igundane eliselincane nje elaliyithatha lightly lenkinga ababhekene nayo awu ngaze nikhale ngalenkinga nje yekati ubala lolu akutholakala insimbi xolo ibheli le ekhala la le izogaxola entanyeni yekati lenethi kenqa ngeke ngibuke nje ngapha amakhaya ngapha kobiyela ngapha kosakamthetho khona ngisho inkomo eyifaka ibheli mayihamba ithi kenqa ukuzolusile ashesha azizwe ukuthi zingaphi. So namagundane athola lo plan ukuthi ayakutholakala iplan lokuthi ligaxe le nsimbi le kenqeza la ibheli ecishe ifana nensimbi yesikole kodwa lencanyana engazathi yasesontweni lapha ya echibini St John's kwathi izogaxalana hayi ke kubona kuthola isombululo ke kujatshulwe ke kujatshula amagundane ajabula xhuma impela athi kodwa mfana uqhamukaphi sesicishe saduma amakhanda nje singazi ukuthi leli plan laleli kati solithatha bese lithi ke ikati igundane elidala nje elalingasenandlebe namsila lathi hayibo nasheshe najabula ke nihlale phansi kwathiwa hayi wena ungathi ingqondo yahamba mhla ikati linqamla indlebe inkosi ingqondo ngathi ihamba nomsila kuwe yini nje inkinga lapha phela iplan selitholakele lathi hayi ngilaleleni hayi abuya ke alalela ke lathi ke ngibuza nje into eyodwa ukuthi insimbi ingatholakala
mhlawumbe singayintshontsha lapho singayintshontsha khona siyilande sibuye nalo kodwa ubani umuntu ozohamba yolugaxa leli kati lensimbi ezokhala maliqhamuka kwavela kwayabona kwabo silent in court nje wathi nya athula wonke amagundana ngoba ayebona ukuthi impela inkulu inkinga ukuthi ubani ozoyana lensimbi uyobuya yini ebese eyaphumelela nokulugaxa leli kati iyobe silandwa bani leyo nsimbi lapha eduze kwekati mayisilapha ngoba akekho umuntu ongavolontiya etheni uzohamba yolugaxa kwasho ukuthi inkinga ayisolvekile athe sawubamba kanjalo umhlangano laliqhamuka ikati lalifikela ukuhlakaza umhlangano kwaphephuka izitsha kwawizitsha kwawinkomishi selifikile ikati licontrol isimo ewuyisona simo elilandele sona lokuthi wozu uzocontrol isimo la ngoba amagundana ayichachazela ngithini ke ngale ndaba kunemizi la esiyahanjelwa obaba kunemizi la engasenabazali kukhona izingane zodwa kufika noma ubani kufika noma baba omncane kufika noma baba omdala kuchachazo aunti kuchachazo umzala kuchachazo malume kulomuzi bazenzela umathanda mawubaba ashiya nje kukhona lo gandaganda useyaboleka baba omncane khona ndanyana afuna ukuyilima mawubaba ashiya nje kunomshini wokugunda useyawuthatha umalume uyogunda igceke lakho sezugundela nabantu segaya imali ngalo ngoba umuzi awukontrolekile amagundana ayayichachasela nje ukhona wena umfana kuzolotsha oludadewini kuqhamuka obaba omncane abangamazi nalomntwana ukuthi ufunda ugrade bani ugcine kwabani uphila kanjani kodwa bazoqhamuka ngalo la ngoba sebeyabona ukuthi kuyadliwa sebengamagundane beza ngoba bezodla nje kuphela umuzi lona ukuthi uhleli kanjani umi kanjani abanandaba nalokho ngizokhuza lokho ke namhlanje ngithi uzungavumi kube namagundana achachasayo yima manje yiba yikati phakathi kwekhaya akukhathalekile ukuthi umfana noma intombazana kodwa limele iqiniso kube khona izinto ezikhuza ukuthi cha imoto kaBaba lena baba omncane osuyithatha zinkomo kaBaba lezi malume ovela ufuna ukuyithatha baba omdala zinkomo kaBaba sikhona nje thina why wena baba njalo uma ufuna ukwenza umsebenzi ucabanga ukuthatha imbuzi kaBaba la makhona udouble thilo velile ufuna ukuthatha inkomo kaBaba la kuyoze kube nini baba wenza nje izinto eziningi sewayithatha zaba ku imshini yokugunda sewayithatha ibhala selanyuka iveni sewalithatha ngisho ingqoko ekababa ngisho zonke izinto nje bayayithathela ngoba bayabona ukuthi akekho umuntu omdala alikhi ikati namhlanje ngizothi ake ume nje ube yikati phakathi kwekhaya ukhuza umhlola namagundana abona ukuthi hayi akudlala angasuku anti le azothatha izinto la afuna ukuyisebenzisela isingayele ukuze abenefite yena le akube khona ikati ma uyinsizwa nje phakathi kwalowo muzi namhlanje bengithi akuklemo ngokwakho ake yibuye emasisweni manje awukhuza umhlola na ukuthi cha njengoba ngibekiwe lapha ngiyikati nje akho kugundane lizochachaza la yafika nje aunti seshona engadini seyokha ispinashi seyothatha ithanga sethatha ibhece seyekha imfino sehamba uzenzela umathanda ngoba uyabona ukuthi akukho umuntu sezivula nje efrijini sebona itray lenyama seyalithatha uthi uyopheka ekhaya kana kudla kufuna kube nendlela anti okucela izinto ukuthi hawu uyazi bathi ingane zikabhuti anginakho 1 no 2 no 3 nakho ngilambile sibonke simisa kanjani ma ufanele uthatha umshini wokugunda la ekhaya uyogunda utshani akuphuma ingane yogunda egcekeni ibuye nawo onjani lo mshini wala ekhaya usuhlala ku onjani lo gandaganda usuhlala ku elinjani leli veni eselihlala ku lezi imbuzo lokhu uyithatha kanti zibhalwa phi ziyobuya nini zisikhathi sini uyayikweleta noma wenze njani noma uyayithenga noma ake kube khona into ethile ngoba selikhona ikati la ekhaya elicontrol isimo umuzi ungabe into yokudlala nje phuma ukhuza umhlola nje ukhuza umhlola mayengena nje mfana ifaka kephi segcike echabafo malifaka kephi isimuzi kaBaba yini uyikati ya control isimo obekele sona abazali bakho ngisho ngabe uyintombazana bakhuza abafoni nje abadalanya mchabo bhuti lento enokushintshanisa amantombazana lapha ekhaya iyawuthunaza isithunzi umuzi kaBaba yekani lento eniyenza musana ukulwa sanungenisa abafana bezoshuka insangu la abafana bachamele indonga la bechame noma kuphi echame nje egcekeni bemile nje ake nibakhuza abangani benu kusho intombazana ngoba iyayibona ukuthi bonke abangamagundane lekha iyashintsha intombazana iba yikati gcina sekubuhlungu nje kulowo muzi nabafana bakhona namantombazana khona nawasengamagundane ngesingawo abathi bangaphandle abasabesabi bayachachaza nje ngizokhuza lo mhlolo namhlanje akuvuka uyithathe nje usho ukuthi umuzi kaBaba lo umuzi kaMalume lo umuzi kaMkhulu lo angeke ngize ngivume noma ubanenza kuthandayo ngoba ngikhona ngiyikati ake nivuke nibe ngamakati amahle manje namagundane ayoyibonela wona ukuthi lama meeting lokho yahlanganisa ngeke azalunga ngoba wena ukhona uyikati ugadile.
thatha okuthathekayo